Nebhema ngake mani escape. Nebhema ngeke site. Akusite ini. Ngathathathela nomleko. Yeah. Support. Sihlaki. Stuff is marshal lesi. Yeah. Uyabona ke wena. Egcwala ke ngawo. Oh, Niki. So, azosijika ngalapha. Ngitshela ukuthi Lalela la. Lalela. Angikwathi lokuthumba. Angikwadi kuqala ukubona nje. Bengiqala ukubona nje. Just get in life. Angeke ngikwenze lokho because wena ungana umnyuza la, imali. Naku ukuthi uzomphatha ngokwamthathela umfato wakho. Aman. Bongamthathi ngani lo mfato wakho ngokuthi ngithatha umfato wakho ngomsomelani lona wena. Angeke umende lutho. Ngomsomeliswa yini? Hlenso kuhle intombi yakhe ringa yabheka le. Hansi bazazi stage. Usayidlala ngakuthi. Sangahlala safarishi nje ukuthi ngendaba yokuthi itholakele wathi ibamba yini. Yomanjwa ngileshone nayo. Ngikhathatekile na ungekho duduka nami mina ngifisa ngathi nje ungahlali la dude nami uyabona. Hawu manje lokho impossible because hawu vele ngesikhona kuba kanye sesena Rose vele sidawu. Dawugcina kungibona nje. Ngiyangidudane wakho. Yabo mina vele ngifisa ngathi nje ngahlala nawe nje yabo mihla malanga. Ngibuke nje lamahleni. Uyabona nje lobuhle bakho. Bayigeza yami inhliziyo Bianca. Okay. Dawa. Sana mnini kanjani but vele akwanyalo. Tabangibona nje. Okay, ke bheko wami. Akuna nkinga ke nakusho wena man. Yeah. Kodwa yabona manje. Kathi ngicela ngwathi. Inyoka ilale khikhini la ke mbheko. Hayi kuyabhetha man ngisho. Yini bhethani imali. Akuhlangani kahle yabo but Siyasebenza wena. lalela sikeja wakho utakuzamela hleza kuphathela tawuhleza kuphandele yabo. Wonyalo mnini. Okay, like this. Hawu. Yabo kuba nawe. Hawu. Wathena kuphi? Open phela ngizongifila imali wena sangihamba uthaya kumnandi. Hey. Ngapha mnanzi. Hey. Ngapha mnanzi. Hey, mnanzi lo mje. Bianca, Baby. really. Mbathe ngiyashayela nje ngenqothi usemjolweni. Yathi mina ngendingwa ke mina. Hey, tanga yethu. Malo. Hey, Yaphila. Akuwena manje. ngimlona. Bathohlanya muswe. Ngibona ngihlushanya kuphi mina ngibona ngigqitha mfethiso. Impilo sole klase likula yiku. Hey, Tshepo. Ubona ungaze ngishaya push-up ngiyasotshela. Asizame Abantu ngiyashaya push-up mina. Wendon manje Piner. Man, Ayina Piner. Piner. Mfana uqhamuka ngabathohlanya muswe. hey. Bandisha angathi namsikonde ngalani vele. Bebangibambile le. Hey, Bathuna siwahlanya, bathuna sudla imdustbin. but now sengiright nyalo. So right nje Piner. Sengiright nyalo. Sengiright. Uyangibona nje. Lalela. Ufike ngesikhathi lesikahle. Ngathi ngimthana yona baby. Uthini mntwana? Baby, you understand this? Hayi mntana. Ubona kwesini. Ngathi njalo phela wena mina. Nje nginga lo mntana. Okay, adikuthini binjama. Man, manje utongisida yena. Yaphela vele ukusitepla mina. Kusesi asiye kunenyanga. Ngiyajima nje ngesocial plus ngifuna kuba ne6 pack yabo. Ngithi nangifika lapha kulo mntwana ngifike bese ngiyaqimba ngithi Bona wena. Man utongisida yena. Ya andakusitepla misha mkhululeke. Man yakafana lalabanye. Bla vele akusitepla mina khululeka wena. Basatshela mina. Mr. Bean. Go. Njayami. Ngakusatete kusera. Ayi njayami sesiye kuye boy. Ngasiye kuye. Asambe mbijama.
Iyobanjwa ngileshone nayo. Angendiwa njalo mina ngitholelwa yebo nakancane yebo akutholwa awungitholeli ke mina wagana mina usugane mina yebo esayicansulana nawe mfati wakho lemfati akho onamenta yonke into wagona wagana mina usugane mina uyangva musa ngekele yebo ngekele athi ngihamba manje ngani athi usana ngani uyangva musa ngithi mina wagana mina usugane mina uyangva musa usakusho ngathi uyathula thula thula ulo mfanyana wakho nyana bangathi mina asambe yala asambe Sawona sisi. Sisi wakho ufana nakho. Yini ngiyapha? Sawona. Ngakhethe imoto. Imoto yani. Lo wathatha. Ngakhethe imoto. Ngangijwayele kabi wena yeva. Sisi, sicela imoto, tikhethe imoto yami. Susu imoto wena. Yakho. Yena sisi. Uyayathi kona singimalile imoto le. Mama woze waqoma ngetimvo tebantu. Bayakwazi sisi. Sisi ngicela imoto yami. Natiya lapha ngekhaya. Ngithathe. Angithathe tjani. Ngicabanga njani? Ngithi ngicela Natiya lapha imoto ngekhaya yami. ngithathe. Iyobanjwa ngileshone nayo. Ingumlilo lento inamandla lento ifanelwe lento Silibandla lakayiya ubanjwa ngileshone nayo silolonga abantu emathalenteni lehlukahlukene. Selithuba lakho nawe wena lotivela ngathi ungakhona ukuhlabelela umculo wegospel. Wena lofise ukujoyina abahlabeleli bethu begospel sithinze kuna inombolo lela 76407 315 ungayishayela noma mhlambe uyithumelele umlayezo ka WhatsApp 76407 315 uthi Jeremiah ngiyafuna ukuthula njalo nangithi ngiyathula ngiyeva ukuthi kunento lengiyibethrayako ngekhathi Iyobanjwa ngileshone nayo. Ndiyo ikhona ngisafika. Oh. Lotse mathotse. Khomba nje. Uqaleni into la kuba ngumngane wami. Uyade. Mina ngisakhumbula, ngikhumbula ngumngane wetingceko. Thina nawe besiphilelana. Besiphilelana since when? Kusukela kumarobza. Okay, awutekele uhlala endzabeni ukhala ngani. Suka kumarobza then what?
Sintangani uma robs. Oh yena lo ma robs. Ma robs akona lolo. Ngakutshaka ngathi ungambithi ngama robs alomfana. Wahlala uthetha nje sonke isikhathi. Lomfana udzeleliswa kulokuthi nimbitha ngama robs. Ngibani kani? Robert. Onke nathi. Yathi umcuba mani yathi mngane nami yathi shata wadi mani. Mali. Delete lo mngane wami. Oh. Lo umcuba mnakethu Nkosi yami yathi wadi. Ungcono la. Yathi mnakethu lapha ngifuna kubuyela esontweni ngicela plan. Sengibathe ngendlela ngishayeka ngayo kulamalanga. Awadi. Sengaze ngihambe ngeminyawo. Okay, man. Ufuna kubuyela esontweni. Ufuna kubuyela esontweni lapho khona bengithola khona imali esontweni. And then awuyimali bangixosha. Xoshelana. Abafuni ukuthi ngibe kulo. Baxoshelana sebade emazulu bona. Angibandi. Bobani labaxosha. Akusiye bathi ngibani nako kathabethe nawo. Bani. Lathabethe. Lo yathabethe. Imfutha unangini isizako lesikhulu. Ahle kuphethe sagila nje. Manje baxosha ke uyahamba la. Ndawuthini. Phela kwafika la khona komfundisi kwafika kwachawo liholi. Bathatha bonke labazalwane besondlana. Kana kubathatha kutanabo ngalana. Abasangifuna kungibuka nje. Just understand the stress sakho mfundisi. And you know what? So ufike kudiyo. I've got a solution. I always have solutions. Ndakubona ngangani ngusitha. Ufuna kanti njani hambe kuyoshumayela? Cha. You know I will go there and preach. And literally ndayishumayela ukuthi these people they turn their ways but follow your way. Yathi into lengamanengi baba pass. Nico. Yes sir. Oh, okay. I want to ngiphethe uplane yo. Le tonali. Oh yeah, Tompat. Senkona pause. Ngibona. Yala kushila le mfundisi, kushila le batokubona kahle. Ubukele, ngiyabona. Ubukele, ngiyabona. Ubona. Not. Lalela. Lo mfundisi. Oh, pastor. The pastor ngimikoti. The pastor ngimikoti. Tsatsko. Wamana mangibita ngimikoti. Parabes, skip. Yabo. ngiyababona. Lethi nqeku nalethi ngilozi lethi titawubisa emakholo abhekane nawo. Titawuyathi nje. Buta mina usikanjani. Ngilalele wena nje nyalo Tiyo, ngilalele wena khona ku. Mina lokho lengathi ngiyakufuna ngakuthola yini. Utakuthola nje. I only need that favor. You know mina nangabe ngiyoshumayela lapha esontweni. Lalela ke mfundisi. Mina bonke bangathenisha their ways balandzele yami indlela. Tiyo kayiwani. Lalela, if this doesn't work for you, ubuyela kimi. I want this to work for you. I've got this card. Yeah. Ngifuna ongidayisele yona. Ngicabanga nje angifuni ukuthi ihlale isikhathi lesidze la ku. Okay. Ngifuna uyihambise fast. Okay. Wena utangitshela ukuthi ucaba okay now ibuka ngaba ngimali. Asogeje. Hey no, isengiyona, fresh man. Fresh. Ngasendi ngakho ngicabanga ukuthi nangabe iphelile inyanga yini ngakho. Yeah no, ngumshini. Ngicabanga ukuthi batayithatha abafana bamasinyana. Ne 30 mina. Okay, alikhuleka. Sethi ndakunika ngicabanga batayithatha nje by next week. Yeah, next week. Asibeke Wednesday because nale blue book angayiphathi nyaka. Okay, yeah, tafuna ukuthi ungivitele blue book lokhona ukuthi ngibone ukuthi kufika ngomkhombisa kanjani. Because tafuna Lale, please don't make a mistake. Ngubone sohamba ngayo. I know ngesabi. Ayishisi but nje ngiyakutshela ukuthi ungahambi ngayo. Avoid some things. I know ungawazi. But ngicabanga ukuthi next week ngifuna sengikho. I know ngesabi. Manje ngicabanga ukuthi utafuna kufika South kuyi test drive or kanjani utawusebenza kanjani? Utawakha iplan. Okay. Utawakha iplan but nje ngifuna ukuyibona la ku main road. Okay. Yes. I know ngesabi khona le time. Sinza netlingweni. Okay, nokuthi ngingase ngidawuhlanganisa abafana bami ngicabanga ukuthi by next week la ngikufonela yomini la bihlangene. Sharp. Yeah, all right. Sure. I know. Hey, machine madoda. I know. Ngiyabona. Thatha umuntu lenje ngilona.
hayi lo ngumshini asengisize abafana bami masinyane ukuze kutawuhlangana kahle bayisase masinyane wena from today awusakwathi khamba owendela unyawo ubona yendela unyawo uyabona wena ke uvala la udla khona umlomo basimu shama science okay namba nesonto la lokufundisa ne nathi ufika ngibona ngathi uyajabujaba ngijabulisa mphathi wami Nkosi yami eish elalela umbishop wakho njengoba wena soba ngumfundisi taba ngini bishop wami angifuni kodwa kuvenda nekugcanyiswe esontweni but indaba ngubishop lalela nanifika lesontweni wena uba simungu yebo wena asibase ngabani kudolona ngibasichawani wena basichawani ngoba nami ngibacala and wena mfundisi so wena ma-miracles uyeva yini yakuva mphatha abamalicodemus lo ufuna abuya hamba uhamba la angakwadi hamba wena uyamthandazela wena suyasuka ukuthi uyothi uyahamba wena nabakuthandazela uqala khuluma mfundisi uyothi atmosphere lento tawuthelisha lonke libandla ngeyabantu bonke labantu balenzawo le bonke batawulandzela wena baba yini bakini Sunday I know kuva kahle Dumakude night drink Dumakude vala space sakho vala space angithi ngedrink ikhona ifavor in return engifuna ungendele yona yes and ngidakutshela not now asekhambe kwenteke lokho ngifuna ungendele le favor leyo sendawuva hambile mina ngiphelile ndawo Nkosi yami diyo Dumakude kayiwani ya ayino ngiyabuyela manje kodwa kuthiwa nokushunyayela kuna bayabamba umsebenzi bofaya Biobanjwa ngileshone nayo. Amen.
Hallelujah.